Greetings and salutations. Uthulani Yeyeye nginamukele kwiYeyeye show. Namhlanje ngihambe ngedwa impela. Ngihamba nosisi impela. Engathi mangi-attend i-launch yakhe engaba challenged kakhulu. Ngabona ukuthi no kuzofanele impela ukuthi sibe naye kwiYeyeye show ukuze impela sicije isizwe lapha impela ngoba iziningi izinto azenzayo. Ngithe mangibuka iprofile yakhe ngabuka impela ukuthi lento yokufundisa isenhlizweni yakhe kakhulu, you know. Sibonile impela ukuthi uneminyaka la ko-17 and ngicabanga uzongicorrect uma ukuthi ngibuke wrong teaching, you know. And usebhale nencwadi impela ehamba phambili kakhulu, you know, amakhopha lencwadi awahlali phansi. Isihlahla samaphupho okuyincwadi ngempela engithe mangiyibuka nami ngabona ukuthi hayi ngizobe ngempela ngephutha lencwadi mangizoyifunda ingicije ngedwa ama-viewers ethu laphana alode eqhubeke besehlathini. So namhlanje angihambi naye impela, angihambi ngedwa, ngihamba naye uMama Nokuzola. Welcome to iYeyeye show. Yes, sawonga. Yes. Yes, and ababukeli bethu bazobona impela ukuthi hayi namhlanje siyashintsha igear ngoba into esidingeda namhlanje kwelinye izinga. Normally we do ama videos wethu emotweni, but namhlanje ngithe hayi asivesane size ngempela kwasibiya ukuze impela sikwazi ukuthi sidinge into lencwadi, sidinge into ngempela nengqikithi yayo ukuthi mhlambe yini ekususe kuzo zonke izinto involved ngazo, because ngiyabona ukuthi nokugcina kwamagugu into impela engicabanga ukuthi u-involved ngayo kulezi insuku. And isihlahla samaphupho mhlawumbe ngale before ukulento lena size sikhulume ngezinto eziningi, ngihleze ngithi mina incwadi yokuqala ngicabanga ukuthi iba nezinto eziningi ezenza ukuthi umuntu eyintweni eziningi abengabhala ngazo akhethe ukubhala ngayo. Isihlahla samaphupho, and masibuka incwadi ibhalwe ngesizulu and igenre othe wayikhetha lana eyengane ezincane. Mhlawumbe yini mhlawumbe uma ungatshena ama-viewers wethu eyintweni eziningi kangaka ubungabhala ngazo, sibuka ulimi olukhethile, sibuke ne-age group othe wayitargetha ngale ncwadi ukuthi mhlawumbe yini ebesenhlizweni yakho kakhulu. Angithi ngiyabonga kakhulu for this platform onginikeza yona ukuthi sikhulume ngale ndaba. Yebo. Uqinisile incwadi yokuqala engiyipublishile isihlahla samaphupho. Yebo. Ibhalelwe abantwana abancane. Ngizothi mina nje mangabe ngithi ingane ngithi mina ngisho ingane encane efaka nabukela ingane ungakwazi ukuyithengela ilokhuza incwadi up to 12 years. Into eyenza ukuthi ngikhethe lokho zokubhalela incwadi yabantwana is because after ngiwuthisha ngiwumzali ngi-observer azitholakala incwadi zabantwana kakhulukazi zesiZulu. Zikhona zesingisi, zikhona zesibhunu, but kodwa ezesiZulu kakhulukazi la eKZN azitholakali ema-libraries, even kuma-bookshops. Uma ukwenzekile ngenhlanhla wayithola incwadi e-library mhlawumbe kuba incwadi e-translative, mhlawumbe originally ibivele ibhalwe mhlawumbe ibhalwe i-white person, ibhalwe ngesingisi iveze i-culture yama-white, then yaseyatranslate to isiZulu. So it's very rare nje mhlawumbe nje kwi-library ungathola mhlawumbe nje zenza mhlawumbe 5% e-collection. So kungihluphile kakhulu lokho nje ngiwumzali nginabantwana ngibakholisa ngifisa ukuthi bafunde isiZulu. Kodwa uthothi I cannot ukuthi ngikwazi ukuthi ngibathengele okanye ngibase library ukuthi bayoyifunda. So that one nje kwangitshallenge kwangithinta ukuthi engathi kune gap la. isiZulu sizoya ngokuya sinyamalala kubantwana. Yazi usakhuluma ngokunyamalala kwesiZulu, ngike ngathi ngibheka lapha ngoba ngiyakhumbula impela ngathende i-book launch yakho ukuthi hayi wakusicija mawala lapha, you know. Kwangiphoqa ukuthi mangifike ekhaya nami ngihlale phansi ngithi ukubheka laphana kwezocwaningo ngoba elente America khona le gang ebizwa ngama-Native Americans laba abanye bababiza ngama-Red Indians. Kuthiwa ngenkathi befika laba babezobacindezela into abacindezela kakhulu kuyona ukuthi babashaya ulimi, you know, ukuthi ulimi lwabo bangalisebenzisi kakhulu. Yazi into engiphathe kabuhlungu kunazo zonke ithi lolu limi lwabo laba abantu abama-Red Indians lwagcina selishabalala kwafika ezingeni lana abantu abaneminyaka eko-70 ukuyibona kuphela bakwazi ukukhuluma ulimi. Isystem ababeyakhile benza ukuthi izingane zama-Red Indians zihambe ziyofunda kuma-boarding school, zihlukane nabazali, zingabe salikhuluma ulimi lwazo, zikhulume lolu limi. Up to a point ukuthi manje e-America kuthiwa inkulu imali ezospendwa ukuze manje kubuyelwe emuva kuvuswe lolu limi lolu ngoba manje ulimi lolu ngathi selilimele ngalendlela ukuthi manje uhulumeni uzofana khipha imali enkulu ukuze akwazi ukuthi alibuyise lolu limi lolu. Ngoba manje yes. Now omunye umuntu ke
ukwakha kuleso statement omunye umuntu uzobuka ukuthi yini mhlambe ebaluleke ngaleyo ndlela ukuthi ingane zethu zikhulume ulimi lwesiZulu ngangaba ulimi lwesiZulu umuntu owumXhosa umuntu owumSuthu ukubaluleka kolimi lwebele lwesintu imother tongue ngolimi lokubolekwa omunye umuntu uzoyibuza ukuthi yini mhlambe ebaluleke kakhulu ngaleyo ndlela ukuthi manje kubalulekile ukuthi ingane zethu siyifundise ngoba phela omunye uzothi hayi into ebalulekile ukuthi akwazi umuntu ukukhuluma kuzwakale kodwa mangibuka indlela obhale ngayo nenhloso zakho nami ngithemba ngenza ucwaningo kwakhona izinto engizibonayo ukuthi cha ngempela ongathi khona la sishayeke khona mhlambe before uphendule khona enye into ebengingayazi but engithemba ngiyibuka khona ucwaningo olukhishiwe ukuthi ingane ukuze ikwazi ukufunda ingqondo yayo ikwazi nokuthi ibe sezingeni eliphezulu kufanele ikwazi ukuthi ukhuluma ulimi lwakubo lwasekhaya uma ingane iphuma ekhaya la ikwazi khona ukukhuluma ulimi lwasekhaya kuthiwa ngisho nasezikoleni zabelungu yakwazi ukuthi ukufunda kwayo ingqondo yayo ibe kwelinye izinga enye izinto ebengayazi le engithemba ngiyithola ngathi wow ngicabanga yebo ingane isuke inakho lokho iyakwazi ukuthi excel so bengithi ngikuveze lokho ngisazofisa ukuzwa kwena ukuthi ukubaluleka kangaka ngoba umunye umuntu uzothi hayi ingane nje mayikwazi mangikwazi ukuyizwa ukuthi ithini lokho kuphelile so kubaleka kangakanani ukuthi ingane sibe nenhloso njengabazali ukuthi siyebe isingisi uyasikhuluma kamnandi kodwa nalo lunye ulimi okufanele ulwazi kubalekile ngoba kahle ulimi look identify ukuthi ngubani out of abantu abaningi uyi crowd ungubani angikuphiki lokho ukuthi English can take you places but as who sure uya endaweni wawina ama interviews ungene uthola ama promotions uye ema countries using the language English but as ubani because lokho kwenza ukuthi ube nale pride ukuthi mina I am a Zulu speaker yes I speak English but God I am a Zulu I am a Sotho I am a Xhosa kubalekile because ulimi kahle hle luqukethe iculture usikompilo lomuntu ngale nje ukuthi uyakhuluma ngoba luhamba nani nokuthi uziphethe ingane yomZulu nengane yomNgisi abafani ngenxa yesikompilo so umfundisa ngolimi lwakini ufaka neculture in the process so uma abe wena uzothi eyakhe ingane being an African person izokhuluma isingisi kuphela ngamanye amazwi ukhanda wena umlungu noma ukhanda a white person kodwa omnyama ngebala so lokho okuzokwenza ukuthi noma ngabe ephakathi kwezinye ingane ezelinye ibala kodwa yena ebe umZulu kungabikho into yena akazigqaja ngayo emenza ukuthi athi thank God I was made a Zulu person or I was made a Sotho or an African child kunalento kodwa kukwenza ukuthi azizwe enele inferiority ukuzibona engathi yena okwakhe akusile kahle so kufanele ukuthi kufakwe ngaphansi konyawo kuqhakambiswe lokhu kwabanye abantu so kimina ulimi lwesiZulu ilokhu okwamanje ngisayikhathaza kakhulu ngolimi lwesiZulu ngoba ngingumZulu but kodwa ngikhuluma nje ngolimi lwesintu eAfrika ukuthi noma ngabe iluphi ulimi lwesintu noma iluphi alinganyathelwa alunikezwe izinga elifanayo nolimi lwesingisi olufike lusuka eBritain ngoba kahle akulona olwethu kodwa ngenxa ukuthi ulimi osokuyilona eseluyingathi olukhulunywa kakhulu eAfrika asazi sebelazi kodwa not above is olwakho ulimi lesintu because ulimi lwesintu nalo lubalekile kwamanye amazwe lukuyi market njengako China udokotela usebenza ngalo usomabhizinisi ebank elokhuzeni kwi-factory usebenza ngalo so thina olwethu ulimi kungani sikubone ngathi ulimi lokukhuluma ekhaya kuphela kodwa angeke ngilikhulume mhlawumbe esibhedlela ngidiagnose umuntu nginikeze treatment ebhalwe ngolimi lomuntu ngoba ubona umuntu omdala ohloniphekile esuke ekhaya eya mhlawumbe ebank ngenxa ukuthi akalazi ulimi lesingisi
umbone eshiyeka eze kube ngathi akaseyilutho umbone ngisho naye kuyena kube ngathi yabona une inferiority kodwa uma umbona ehlezi namanye amadoda emakhaya ehlezi bazihlathi uyambuza umnumzana ohloniphekile lo bamhlonipha bazi bekhothame kanje kodwa mayifika ebank ngenxa yolimo azizwe engeyilutho so ke ulimi lubalekile lukwenza ukuthi uzigqaje uzibone ukuthi nawe ungakwazi ukunokha iminyango ivuleke ngolimi lwakho lwesintu lulingana exactly nolwesingisi singacabanga ukuthi khona ulimi olungalingani nolunye inamandla lento ekhulumayo ngoba usakhuluma lento ye-identity enye izinto engihlangane nayo ngathi ngizoxoxa ukuthi ngokomlando isizwe masinqobe esinye isizwe ezinye izinto ezibalekile kakhulu abaye balwe nazo ulimi bese belwa nento neculture kodwa kuqala ulimini ngoba abantu umuzobaphoca ulimi noma bafundisa ulimi lwakho ngenkani nomlando wabo kuyaphela ngabo so kwesinye isikhathi singakubona ongazi ukuthi kuyinto nje ngathi mhlambe isenza sibuke ngazi ukuthi siphucuzekile kodwa isystem abayakha laba besifaka ulimi lwabo ngenkani kwakuneyinhloso ezithile ukuthi sikwazi ukuyikhohlwa njengabantu so uma usubhala incwadi enjengalena ekhuluma ngesihlahla samaphupho engihleze ngithi mangiyifundela umfana wami lapha ekhaya ngimbone ejabule impela ngoba enye into engilimazayo ngiyangithanda ingane ukuthi now and then abuka iTV kodwa manje uthola ukuthi asinazo lezi story zezinganekwane zesiZulu ngisho komabona kude ngoba phela ezinye zezinto lezi amabebuka iTV okufanele ukuthi bakwazi ukuthi balento lena bakwazi ukuthi balalele izitori zesiZulu now enye into ebengifisa ukuyibuka lana ngidlula nje just ukuthola nje umbono wakho kulento ngoba enye into mhlawumbe engicabanga ukuthi thina njengabazali bamanje silimale kakhulu kuyona into esifike saba kahle kuyo ile yoqamba ingane zethu amagama yazi mangibuka amagama ethu impela esiwanikeza izingane ayi ongathi asesicongweni ongathi sinenhloso ezinkulu ngoba abazali bethu basinikeza amagama eIngisi sesiyawaphika ke manje enganeni zethu kodwa manje ongazi ukuthi sekusala kule ndawo yolimi ngoba manje iningi lethu safunde ezikoleni zabantu abamnyama kodwa manje mase sibuka izingane zethu la ziyakhona kubuke kongazi ukuthi ilento ulimi luyalahleka manje ngoba bafike bakhuluma isilungu esikoleni nasekhaya uma befika futhi siqhubeka nalesi silungu lesi okuyinto manje ongathi siyasilimaza ke manje ezimatshe siqale kahle ingane zethu ayiqamba amagama amahle esiZulu noma amagama nje anemini kodwa ama-African name ngicabanga ukuthi mhlawumbe lokho ukuthi akube iphuzu mhlawumbe nokuba positive ukuthi kukhona okuhle okungeza ngaleyo nto leyo but ngizocela nje ukuzwa amaphuzu akho kulokho ngoba ngicabanga ukuthi enye izinto impela engithema ngiyibuka abangani bami bonke engabacabanga manje bonke ingane zabo namagama esiZulu abanye abakhetha amagama ngaphandle koAfrika njengathi umpilo nje futhi wasuggest uAnes igama laseZimbabwe asikho related nabantu baseZimbabwe but Muari Anes ukusho ukuthi uNkulunkulu nathi ngesiZulu uNkosi nathi so Muari Anes umpilo khona abantu besikhonza nabe esontweni abaphuma eZimbabwe so sasebenzisa uAnes igama laseZimbabwe kodwa laseAfrika linencazelo mina nginegama lesilungu engenglisho ngoba ama viewers azohleka bese kuyonakala so ngizama ukuthi ningaze ngiye lapho ngoba kodwa manje uma usuyibuka lento lena because benginenye ingxoxo nomunye umfowethu ukuthi khona ama-systems kungaba i-system ye-apartheid kube i-system ye-colonization lama system abeneyinhloso ukuthi asiphathe ashintshe indlela yokucabanga kwethu asenze siyibukele phansi so kubalekile ukuthi nezinto esizenzayo zikwazi ukuthi zisikhuphule zisi-uplift sithi simkhonza uNkulunkulu simthanda kodwa singakukhohlwa impela ukuthi ngingakwazi ukumkhonza uNkulunkulu ngiwumZulu ngimkhonze ngimbize ngosimakade ngimbize ngomveli inqange ngimbize ngakho konke okuhlangene neBhayibheli kodwa manje system masingayibukanga futhi iyakwazi ukuthi senze sibe abantu abanqobekile ngoba mase silahlekelwa ulimi lwethu engicabanga ukuthi angeke sifise ukuthi ngelinye ilanga uhulumeni wethu ayithole sekhokha imali eziningi ukuze alivuselele lolu limi mhlawumbe nje kulokho ukuthi abazali bamanje ngoba ongazi ukuthi bakulenkinga manje ukuthi izingane zabo bayiqamba amagama kahle kodwa manje mase kufana kube nenqubo mgomo ukuthi senze njani ukuthi izingane zethu zikwazi ukukhuluma isiZulu and enye into sengizophetha kulokho engikushoyo
khona into ebuhlungu engiyibonile la uthola ukuthi kuyasijabulisa sabazali ukuthi ingane zethu ayikwazi ukukhuluma isiZulu kube nje into ngathi injabulo waze wathi omunye umculi ingane kaMalume ayikwazi ukukhuluma isiZulu ikhuluma isilungu kuphela ingabe izalwa abelungu na icule lalicula ngisemncane kodwa manje ngithema ngilibuka sengibuka impilo yami ukuthi isiZulu kufanele manje ngisiphushe uAnesu nje manje sinakho ukuthi manje methi sikhulumisa ngesilungu simkhulumise ngesiZulu and ngicabanga ukuthi enye into edlala indima enkulu kulokho ile ncwadi isihlahla samaphupho ngithe mangiza kwe-book launch yakho wakhuluma ngale ncwadi ngakubona okunye bengakunakile ukuthi khona la bengisele khona emuva so le ndaba ukuthi nje ngeke nje ngibe umuntu ozophusha isifuba ngithi hayi umfana wami akasazi bandla isiZulu kuba ngathi ngiyamdabukela no angikwazi ukuyenza lonto le kufana ngibe namahloni njengomzali ukuthi ingane yami ayikwazi ukukhuluma isiZulu so benzocela amazwi akho ukuthi asakhe kuleyo nto leyo ukuthi njengabazali abasajatsheliswa ukuthi ingane zethu zikhuluma isingisi zisikhuluma kamnandi ukuthi singenze njani ukuthi manje zithi zisikhuluma kamnandi isiZulu kodwa futhi isingisi kodwa singakhohlwa ukuthi zikhulume nolimo olubalekile kakhulu cha mina ngithi angibashayela izandla abazali la eqambeni ingane baphumelele uyabona njengamanje kure yabona nje kure ngempela kukancane la uthola khona ingane ezalwa ile group engangathi nengane esabizwa ngegama lesi la seWest Vincent kure impela ngiyazi ukuthi basekhona abanye basathanda ukusho kodwa nje sokuncane phela siphumelele ngoba uma ubuka abazali bethu abazala thina kwakuphoqa kahle hayi ngoba naku mhlawumbe ukuthi noma ngoba nabo bethanda igama ukuthi baqambe kwakuphoqa ukuthi ufune kube negama kuthiwa kubiza ukuthi i-Christian name ukuthi uma uye esikoleni ufune kube negama lasekhaya kodwa i-Christian name ukuze ikwazi ukufakwa phansi emabhukwini nothisha bekwazi ukulipronounce uthisha whether uma ufunda esikoleni sama missionaries ukuze bengabi nenkinga even noma usuqala umsebenzi kodwa into esilahlile esalahlela njengabazali engathi ke esishaya ukuthi sesibaqambile abantwana bethu njengobusho sihlulekile ukuthi ke siqikelele ukuthi ulimo lwesintu ingane ayilahlekelwa sibone ukuthi ingane kumnandi ifunda yes kuhle ingane zethu seyifunda nazo zonke inhlanga zifunda namandiya abakhaladi abelungu kodwa sakhohlwa ukuthi yebo zibefunda nabo kodwa kumele ukuthi belwazi ulimi lasekhaya ukuthi thina la ekhaya sikhuluma isiZulu kwaba mnandi nje umzali ukuthi ingane yakhe akusho ngokuziqhenya ukuthi akakwazi ukukhuluma isingisi akumna akakwazi ukukhuluma isiZulu akusho ngokuziqhenya umzali ihlazo kakhulu le ngempela ukuthi ungaze ukusho lokho ngempela kufuneka njengomzali uzikhathaze akubona umsebenzi kathisha kahle ingane iya esikoleni ulimi uqala lifunde ekhaya uthisha uzokwenza aqhubeze even noma seyiziyele esikolweni sine choice abanye ezinye izikole ziba ne choice kune Afrikaans kunelokhuza kunesizulu okuthiwa abazali abachoose as a language ingaba i-first additional after i-English senikhuluma ezikoleni exube izinhlanga kodwa okubuhlungu uthola abazali abafana nami nawe bavele bekhethe i-Afrikaans ukuthi ingane yenze Afrikaans esikhundleni sokuthi yenze isiZulu kungimangaze lokho ukuthi kanjani uzoyenzani leAfrikaans iAfrikaans isezingeni lesizulu isezingeni lesixhosa isezingeni lesiswani so kungani ukhethe iAfrikaans over ulimo olasekhaya okufuna ngabe ingane yalifunda west like KZN umsho nama adverts mayiphuma kuyekuthiwa be fluent in both isiZulu and English mhlambe ke eWestern Cape lapho kungathiwa be fluent in both English and Afrikaans but kodwa lesixhosa futhi sikhona so akukusiza kahle ukufunda iAfrikaans angeke uze ukusize ngibasalute abafundi baka 1976 because lapha kwakuphoqa ukuthi ingane zifunde iAfrikaans zonke izifundo zifundwe ngeAfrikaans egcineni lengane le ayikho marketable should ngamanye amazwi iyosebenza la eSouth Africa kuphela angeke izikwazi ukuthi go beyond amalokho zamaborders eSouth Africa ukuthi wazi ukuthi isebenzise and babeqikelele ukuthi iAfrikaans iyapromoter ngale nje iAfrikaans zoba nje sisho ukuthi kakuwulimi olazala la eSouth Africa lozalwa ngokuhlanganiswa kweDutch
nesingisi kanye nama languages ayitholakala lapha eWestern eLokuzeni eWestern Cape amaKhoikhoi amaKhoisan yabona bahlanganiswa kwaze kwazalwa iLokuzeni Afrikaans kodwa bethi make sure ukuthi liya promote lolu limi ngendlela ukuthi kubhalwe incwadi ukukhulunywa ngalo liyaphoqwa ngenkani so bagcina ngempela abantu abafana namaSen balahlekela lolu limi lwabo okade belikhuluma onjengamanje uhulumeni njengamanje ezikwenzeke eAmerica usekhipha imali enkulu ukuthi kupromote lolu limi osukade oselufile lwamadlokoza lamaSen people namaKhoikhoi so ilokho kunathi sithi hayibonasi isiZulu siwulimi oludominant oluningi ngendlela ukuthi lukhulunywa even beyond iSouth Africa amazwe afana noZambia oZimbabwe ilokuza isiZulu siyatholakala kodwa uma uthi uyabheka nantu liyafa bo phambi kwethu thina singababhali tholani akushintshe nathi ngendlela esenza ngayo ukuthi ngale ukuthi othisha kufanele balifundise esikoleni nathi njengababhali akesilokuze njengabazali ngiyayicelela kubazali uma ukuthi umzali ungilalele uyangibuka ngiyacela ukuthi kube umsebenzi wakho ukuthi ingane yakho wena njengomZulu ilukhulume lolu limi ingalahlekelwa awungabe proud enhlizweni yakho ukuthi uthi uhleze endlini ushawa isingisi kuphela ingane alilwazi ulimi yabona nje kuyihlazo nje engazi ukuthi ungachaza ukuthini ake siphendukeni ngempela ke sibuyise lolu limi lolu lumnandi lunjalo futhi ngoba luhamba nanenhlonipho phakathi lu rich nje ulimi lwesiZulu alidingeki lutho ongazi nje kukhona umbhali engingakhuluma naye uLokhuza uDr unakanjani Sibiya iqhawe lami lele ngiyambuza ngithi mina incwadi zesiZulu asifaki ngani kanti emadlokozeni bookshop sadayisa bume kanjena okanye sivule yethu ibookshop yethu ithina abantu uthi hey sis impi enkulu kabule endala uma singazithemba incwadi zethu zilala idust seze wabhala yini incwadi esingisi ngoba uzama ukuthi ithembe ayithembe incwadi zethu uma uthi uyabheka ukuthi obani abathenga kakhulu incwadi abebala lethu kakhulu futhi sithenga thina incwadi zesingisi more than ukuthenga incwadi zesiZulu even uma ubuka icollection onayo endlini uthi icollection onayo yencwadi enginazo ikhona incwadi yesiZulu engane uma uthi mina I make sure ukuthi every time ingane birthday or mhlawumbe maku Christmas bathengela ama gifts I make sure ukuthi i gift ihamba nencwadi but checka collection ukuthi collection onayo ikhona incwadi yesiZulu azikho angiyitholi ngenxa ukuthi noma ubhala vele uyazi ukuthi ayizothenga ngizoyidayisela boma ukuthi udayise ukuthi ha naku ngiyadayisa ngoba manje uma uzoyifaka lapha eLokuzeni ebookshop abayifuni nokuyifuna ebookshop ngoba vele azidayiswa ayithengeki kodwa abantu abathenga incwadi kakhulu abaningi la eSouth Africa ithina abesintu sigijimela incwadi zesingisi isingisi sesicovered siyasazi isingisi ingane zethu ziyasazi isingisi asadinge ukupronyotha kahle semetha lofukuthi kube indawo sesiright ake silungiseni le ndaba le ye-language eyesintu okusizulu nanoma yiliphi ulimi futhi as long as kube lesintu ngiyabonga sesizogoqa ngicabanga ukuthi le interview ngempela ibengashaya ama-hour kodwa ngoba ngiyabona ukuthi hayi kuzomela ukuthi sigcine sesigoqa khona into oyithintile lana bengifuna ukuthi sithi ukugxila kancane kuyo le yomsoco isiZulu nomsoco engicabanga ukuthi lonke ulimi ngeke ngahlala nabantu abakhuluma isiSuthu ngahlala nabantu abakhuluma isiXhosa khona lento lena ngolimi lwethu oyifike uyithola ukuthi iba nomsoco ngenye indlela ngingakhuluma ngokuthi ngenkathi bezosinqoba lana eAfrika benza isiqiniseko sokuthi basiphuca lezi zinto lezi izinto ebekade zisenza thina ukuthi sibe ngabantu ukubingelela umuntu omdala ukumphathisa umuntu omdala ukwazi ukubona umuntu odinga usizo ukwazi ukuthi umsize bekade ngiyokhuluma kwenye i-meeting yabaholi ebihlelwe esontweni lami kodwa manje ibigcwele abantu abamhlophe khona ngithe mase ngiqeda ukukhuluma kwafika omunye usisi omhlophe ozokhuluma nami uthi ukhuluma zonke izinto ayithandayo ngabantu abamnyama uthi nansi into engiyithandayo izinto engiyithandayo ngani ezisihlulayo thina sibamhlophe enye into ayibalile ukuthi thina siyakwazi ukuthi
sithi ngisho sesinemizi yethu siqhubeke sibanaka abantu bakithi abadala ngoba bona bayabathatha bayobabeka kuma old age yabo lonto le uma kukhona ingane kaBhuti wakhe enenkinga ayena ayimthinte lonto ngoba usuke nomndeni wakhe yabo useyasho uthi thina sabantu abamnyama siyakwazi ukuthi siqhubeke sikwazi ukusiza yabo so zonke lezo zinto lezo uma sisuka olimini lwethu nathi siyakwazi ukuthi sisibalekele lezo zinto lezo kuhamba konke kuyahamba package ukubuka nomsoco wesizulu makuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili leso statement sisodwa siyakwazi ukwenza ukuthi ucabange ngenye indlela makuthiwa lugotshwa lusemanzi yabo isizulu leso siyakwazi ukwenza ucabange ukuthi hayibo manje the reason why ngisho njalo ingoba uma sesibalekela isizulu siyakwazi ukuthi sihluleke futhi ukuthi sibone namaqhawe sibone nabantu bakithi kwaZulu sibone nabantu bakithi emaXhoseni noma emampondweni sikwazi ukubahlonipha ukuthi bebekwazi ukucabanga ngendlela ejulile ngoba uma sibuka izaga sibuka izinto ababezisho siyakwazi ukubona ukuthi ayicha abantu lapha babecabanga ngenye indlela kodwa masingasakwazi ukusifunda isizulu nathi sizokwazi ukuthi masibuka abantu abaphila before thina sibabona ngazi ukuthi ayikho into etheni ngabo kodwa masifunda incwadi sibuke umsoco esiutholayo yabo nje lencwadi isihlahla samaphupho imikhuluma ngengane ezincane esikoleni kodwa sikwazi ukubona umuntu odinga usizo zikwazi ukuthi ziyomsiza yonke le nto leyo ngicabanga ukuthi ngempela ukwazile ukuyibeka le nto okuyinto mhlawumbe bengeke sikwazi ukuyithola ngendlela oyibeke ngayo ukuba incwadi ibhalwe ngesilungu kodwa ngoba ibhalwe ngesizulu siyakwazi ukuthi masiyifunda siyithole nathi kule ncwadi so ukubaleka kumsoco wesizulu nokuthi sikwazi ukuhlonipha abantu abaphile ngaphambi kwethu ngicabanga ukuthi kubaleke kakhulu mhlawumbe nje amaphuzu akho kulokho sesizogoqa yebo izulu njengoba siyipackage siyikonke nje siphethe inhlonipho siphethe ukwazi ukukhuluma ngendlela owazi ukuthi ngikhuluma nomuntu omdala ngikhuluma nengane engangami ngikhuluma nomuntu osekhulile siqukethe nje yonke into ewumsoco ohambisana nesikompilo labantu ongeke uzukuthole esikolweni ngothisha ukufundisa kodwa ozokuthola ngokufunda ekhaya ulilalela ulimi bekufundisa nangendlela yokuhlala nendlela yokudla nendlela yokukhuluma nabantu nokwamkela so konke nje kukhona lapho so njoba nje lencwadi njoba ngiyibhalile ngithintekile ngisafunda kwi-page lakho uveza isithombe before no after ukuthi wawuzama ukuhlanganisa u2000 ukuthi ukwazi ukuya esikolweni angicabanga mhlawumbe lapha wawudaka boy ngiyaqhubudala khona lapha eduzana sokufaka isudu uthole imasters nje ngiyakubongela kakhulu ngalokho ukwenzile it's about iphupho yonke iqale ephupheni so yabona nje lencwadi le ikhuluma ngephupho lengane inephupho elagcine lafezeka liqale nje ngokufisa ukuthi ngiyafuna ukufunda ukuthi ngikwazi ukuthi ngifunde ongenani noma ngiyazi vele amathuba ukuthi kufunde akukho kodwa ongenani ngibabukeke ongenani ngibabuke njalo nje ngigibele ihlahleni ngibabuke befunda so ngokubuka kwakhe kwakhona umbonayo ingane efundiseke kahle ekhaya ukuthi noma ngabe unani ungayitshela ukuthi ungcono so ke akwazi ukuthi ukushare so ngokuthi nje afike ekhaya xoxela uma wakhe indaba from then yayithi umkhulu from then i-governing board kwangena kwaba nokuhlangahlangana izinto zahlangana impilo yashintsha so it's about ukuthi noma njengoba nje sithi sinephupho lokubona abantwana bethu bekhuluma isizulu besikhuluma bengalahlekelwa lona kuqala ephupheni yonke into so ke nalokho nje ukuthi siyafisa so ngangitshela nje umfana wami ekhaya ngimtshela ukuthi uma ngabe ukuthi wena uzolahlela ulimi lesizulu cabanga ezakhe ingane mhlawumbe mina ngikhathazeka ngawe manje cabanga wena ezakhe ingane eminyakeni o30 ezayo futhi izona zobe sezingalasakazi inhlobo ngoba kushuthi azifica ngakubaba so ke into yonke iqala ephupheni uma siphupha njengababhali siphuphe ukuthi sifuna ukusibona ilokhuza ulimi lesizulu kuyulimi oluthuthukayo njengazonke izilimi kuzokwenzeka ngokuthi sibhale ngokuthi futhi sigqugquzele njengabazali silikhulume ulimi nje ngiyabonga kakhulu sengizocela ukuphetha kuwe le ncwadi lena mhlawumbe
xoxa nje story bengaze ngasixoxa ngeke ngalahlekelwa iminyaka ewu2 ngafike ngafunda second year ngithe mase ngiphasele standard 1 uma wagula yebo so ngaluza iminyaka ewu2 ngingafundi ngisekhaya umama egula nje so imali yokuyofunda ingekho so uma sikhuluma ngephupho ngisifunda ngibuka lencwadi ngiyifunda ngibona umfana engaleko ucinge buka isikole ngiyabazi lebo buhlungu bokubuka abafundi bebuya esikoleni ufisa ukuya nabo esikoleni kodwa uthola ukuthi akukwazi ukuthi kwenzeke kodwa uma uthe wayibhala lencwadi ngakwazi ukuyibona kulesi story ukuthi yazi ikhona ingxenye yalesi story impilo yami evela kulesi story so lencwadi bafethu ngiyacela ngempela it's one of the cheapest books you could find ngicabanga ukuthi mangaphosisi i120 yeah 120 lencwadi sorry bekunama prizes awu2 ekhanda but i120 lencwadi lena iinvestment noma sikhuluma ngeinvestment lencwadi umuyibekile umfana wami ke nje ngithi ngisahleli lapha ngibuka iTV yathi Daddy ngicela ungifundele incwadi yabo and namhlanje bengibhizi ngibuka i-team yami lapha nishawa ubhizi uthi Daddy ngicela ungifundele incwadi lana manje ngiyathinteka ngoba i-team yami iyashawa ngala ufuna ngimfundele kodwa manje nalokho nje ukuthi abe nalokho and methi Daddy ngicela ungifundele incwadi kungabe ukuthi ngithi once upon a time kube ukuthi nje ngizothi umfana wayehlele esihlahleni yabo nje kulokho nje umfana wayehlele esihlahleni sengiyasixoxa istory so ngicabanga ukuthi ngempela kubalulekile lokho sengigoqa ngicabanga ukuthi namhlanje ngisuke eMaritzburg ngizalana ngibhizi lapha nangilalela ingoma engiyithandayo impela ithi isihloko sayo sorry sengisikhohliwe isihloko but ithi nizilibele ukuba nizalwa ngobani usisi lapha uthandiswa nizilibele ukuba nizalwa ngobani ngicabanga ukuthi kuyiculo ngempela esithi masilibhekisa kuthina kuba ongazuthi siliba buhlungu ngoba ongazuthi sizilibele uba sizalwa ngobani ngoba labantu sesibabulento lena silahla abazali bethu nomlando wethu nakho konke sizobambelele ezintweni engasithandi inhlobo izinto ebeyinenhloso nje zokuthi iqede ngathi siyakulahla lokhu uNkulunkulu abesibusise kukho ngoba nesystem eyakwazi ukusitshena ukuthi ukuze ume phambi kaNkulunkulu kufanele ugqoke ngendlela ethile le ndlela lena abasifica siyiyona siwumAfrika ingahlanganiseli lutho ingahlanganiseli zangoma ingahlanganiseli lutho lokho kunye ukuthi nje siyithina kwawukuthi kufanele sikulahle konke and isystem ibifuna ukuthi silahle nje lokho esiyikona because bekungenankingi impela ukuthi ugqoke ibheshu ngaphambi kaNkulunkulu angikukholelwa kulokho mina ngothulana ngikholele ekutheni inhliziyo yakho nendlela yokuthembela uNkulunkulu ukuthi konke okwenzeka kuwe kwenziwa uNkulunkulu kodwa isystem yakwazi ukuthi uma ungaqhokile isudu nebhantshi ngeke uzukwazi uma phambi kaNkulunkulu manje abantu abasitshena lokho ukuthi isudu nothayi baye emasotweni begqoke ikipa namashorts nophaqa and manje the reason why ngichaza lesi story ukuthi ibhlungu impilo yomuntu ohleze landela ngoba konke kudependent ekutheni lo muntu omlandelayo uthini yonke into azoyisho ngaleso sikhathi izoba iyona wena uzohleze ulandela abaculi bala eAfrica nase South Africa baqala manje ukuduma ngoba sebeqala ukuthi babambe umculo wabo ukuthi mina ngizocula into yami kodwa umuzothi ngicule R&B ngeke uzucule R&B udlula umuntu waseAmerica ngeke uzucule ihip hop udlula umuntu waseAmerica kodwa umuzoqala uthi hayi mina ngicula ilento lena igqomu noma amapiano kodwa into yala eSouth Africa umaskandi imina nomaskandi yonke into negospel sizocula ngendlela yaseAfrica lokho kuyakwazi ukuthi kukuthathe kukubeke kunoma yipi platform so ngicabanga ukuthi kuzomela impela sibuyele la ukufanele sibe khona sikwazi ukumdumisa uNkulunkulu ngayo yonke indlela efanele impela so sizilibele uba sizalwa ngobani ngicabanga ukuthi icule lithi libe buhlungu ngoba uma sisayikhohliwe ukuthi sizalwa ngobani impela bathi awukwazi ukuyaphambili ungakazi emuva kufanele wazi emuva ukuze ukwazi ukuyaphambili so mhlawumbe wakho ukuphetha kuleyo nto leyo uzositshena nokuthi incwadi mhlawumbe itholakala kephi ushiye nemininingwane yakho mhlawumbe ku Facebook ukuthi uba kanjani siyabonga okay no siyabonga kakhulu futhi okwamanje incwadi isatholakala kimina ngisahlela ukuthi itholakala even ema libraries kakhulukazi yala eKZN kodwa kwamanje isatholakala kimina nje inamba yami uyeye uzoyibhala lapha elokhuzeni page lakhe ithi nje 076 454
6247 kunane-email uzoyithola futhi mabe ukwazi ukuthi uplace i-order mawufuna uplace i-order kanti futhi nabo futhi ungayikwazi ukuyithola nje kuyena especially abantu baseMaritzburg niyakwazi ukuyithola kwifamily yakwayeyeye nje kakhulukazi nje kufanele sizazi ngakho konke nje le ncwadi nje noma ngabe ikhuluma ngamaphupho kodwa isikhumbuza nje ukuthi sizazi ngolimi sizazi ngayo yonke indlela ngoba this how sizoyipresenta ngayo emhlabeni abantu bekwazi nje ukuthi ungumZulu wase-South Africa ofundile omthandayo futhi uNkulunkulu omthandayo uNkulunkulu omesaba uJehova omkhonzayo ngesizulu ethandaza ngesizulu yebo nesilungu siyasazi sifundile ngaso nje uzwa nje banama masters kodwa abakhuluma isiZulu futhi lokho ba proudly ukuthi bangamaZulu abakusabi nje futhi lokho so nje nakuloko asikufake nasekubantwaneni bethu bebancane nje kusuke bebancane nje ukuthi nje babe proud isiZulu nje bazazi ukuthi nje ngingumntwana yebo ngifunda esikoleni esixubeni inhlanga kodwa ngingumZulu phaqa futhi ngiyasithanda isiZulu sami futhi ngiyasibhala ngiyasikhuluma ngiyasifunda kube nje lokho kubona nje bazi ukuthi futhi leli ulimi lolu abantwana babo bayolufica abayolufica selisemuseum sokukhulunywa ngawo ukuthi sokumlando ukuthi kwakunolimi olalukhulunywa ngabantu abangamangoni okuthiwa amaZulu lolu ulimi olalubhalwa kanje lalukhulunywa kanje kodwa bazolifica ngoba befice abazali babo nabo futhi belikhuluma so nje asibambisaneni bafowethu kuzokwenzeka kuzophusheka nje kakhulukazi nje kubazali ngoba indaba kubazali usakhulisa nje lo ngane isafaka inabukeli uyidlalise ngesizulu ingakayi nje esikolweni ingakayi crash ube ukhuluma isizulu ekhaya uyithuma iyokha amanzi uyithethisa ama izinto wrong ushaya isiZulu ungabi namahloni wenzele ukuthi ingane iyenguya eliphika umsindo wesiZulu uphika ingagcina ingane ikhuluma isingisi ngempela ibe ingane nje ungayazi ukuthi iyini umlungu iyini sizilibale asikwazi ukuyilibala ngoba le ndaba ukuyilibala yikho lokuthi noma seniyifundiswa nisiseni lapha nenze corruption udlima ngoba ulibele ukuthi usuka ekhaya enjani ekhaya ekade liwa walavuswa ukuthi wena wahamba uyofunda mase ufundile wathola iposition engcono uqale ungene ko corruption ukwazi ukusebenzisa imali ukwazi kahle ukuthi ijule for abantu abaphuwa ngenxa ukuthi usukhohle ulimi lufundisa khona lokho ukuthi asingakwazi ukuba ngogwembela koyisabo sazi ukuthi whatever uNkulunkulu angibuse ngakho uNkulunkulu ngibeke kule position ngoba azi ukuthi ngizokwazi ukuthi ngishare nginikeze omunye oless advantage kunami so ithina ukufanele sikwenze njengeyifundiswa zase-Afrika ezikhuliswe abazali abasifundise ukuthi lokho okuncane sikubeka phambi kwethu kufanele sikushare nabanye hayi ukuthi manje mase ulapha bese wena wenza okungekho right ongafundiswa ngakhona ulimi oluzokwenza ukuthi ukwazi ukuzenza lezo zinto ngiyabonga kakhulu wow siyabonga kakhulu babukeli kuphinda kophi la kufikelela khona iyeyeke show ngiyazi nalapha eAmerica impela basibhekile impela ukuthi hayi le show ngempela ihamba phambili engifisa ukusho la nokuthi kuyaye kubuzakala umbuzo othile ukuthi uyidla kanjani indlovu iqede impendulo abayisho lapho ukuthi uyiluma nje kube kanye uyiluma kanye ulodwa uluma kanye nje uze uyiqede so ukuze si-impact abantu si-impact nomhlaba kwesinye isikhathi kuthatha nje ukuthi sikhulume nomuntu oyedwa sicije nje umuntu oyedwa ngiyababona abantu ohleli nabo kodwa masikwazile ukukhuluma nawe khohlo seceleni ukuthi mhlawumbe ulalele noma kanjani sikhuluma nawe wena uwedwa ukuthi uma uzokwazi impela ukuthi isiZulu ukwazi ukusikhuluma makuyisixhosa noma yiluphi ulimi noma isiSwahili ukwazi ukuthi ngiyakwazi ukulikhuluma ulimi magodukile ngisekhaya ngihleli nomama angilode ngimkhulumela amagama kufanele ngibuye ngimchazele ukuthi bekade ngithini uyakwazi ukulikhuluma ulimi lwakho ngempela ngendlela efanele so ilokho bengifuna ukusho ukuthi uma sikwazile ukukhuluma nomuntu oyedwa sakwazi ukuthi lento esikhulumile ithole indawo kuyo ngicabanga ukuthi besiqedile usuku lwanamhlanje ngoba kusesikhathi sasitshe ufanele sikhulume nabantu abaningi umuntu oyedwa nje sokwazi ukukhuluma naye sitshala imbewu nansi incwadi yatholakala isihlahla samaphupho usisi ngisazoshiya imininingwane yakhe laphana uma sikwazile ukuthatha le ncwadi kwesinye isikhathi yonke into ozofanele uyenze uthathe le ncwadi uyithenge uyishiye nje etafuleni ukubona ingane yakhe iphethe incwadi yesiZulu icela ukuthi icela uyifundele kimina kungenza ngizizwe njengomuntu olento
osekwazile ukuthi abe ukuphumelela entweni ethile. So nawe ngiyacela impela ukuthi nje uyithenge lencwadi u120 uyibeke nje lapha ipaging usuku nosuku ufundele ingane yakho emisizolala uzobona imbewu ozoyitshala lapho. Njalo mangiphethe uhlelo ngiyaye ngikuthanda ukusho ukuthi uNkulunkulu uwuthando, God is love. Lokho ngisuke ngikusho ukuthi kunoma isiphi isimo usuku uyithola kuso ungabe usumuntu mhlawumbe onqikazayo. Kunoma yiphi into odlula kuyo njengamanje ngifuna ukuthi God is love. Siyavalelisaka manje kuye show. Ngicela uyilike le video, uyishare futhi nabanye ukuze sikwazi ukucija abantu abaningi. Yabo nje usucijekile impela. Hayi bekungakuhle impela ukuthi nomakhelwane lapha bacijeka. But ifana qale kuwena qala. Usucijekile ucije nabanye impela. Siyabonga. Thank you for watching.